Uyakholwa. Uyasonta ke. Uyayihamba inkonzo. Angisonto ngiyakholwa. Uyakhonza. Awukazi uhlangane nomfundisi wakho ewusiyanga elinye ilanga. Awukazi umbone eqhamuka ukuthi leli jongo namhlanje. Hali iphansi la namhlanje lili umuntu nje yabo. Futhi yakwazi ukulibona namhlanje ukuthi hey nceke inkosi. Zonlandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihayile ziyobukeleka phansi. Kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka kuhle etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka. Kodwa nifanele ukudika ibala kofanele ligcineni ihayile kuyofanele nisuthise imphefumulo. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi izinkondlo ziyaphilisa. Nina benkayishana kaMenzi, nina bakamjokane kaNdaba, bondaba ezitha, nina bakasihawu siyinkondlo bayikhuzile ngoba ikhuzo abaphansi nabaphezulu. Noma sebekuphikisa ke uyabona ukuthi izinkondlo ziyaphilisa. Ngijabule kakhulu ke namhlanje bazalwane emoyeni ngesimanga sokuthi ngihleli nabafowethu lana bangimemile. Ngimenyiwe kumina bemebona. Ngimenyiwe lapho kwathiwa awusivakashele phela nathi ukuzohlala nathi bafowethu. Iyangichaza ke lento eyenzakalayo ukuthi thina njengabantu abenza umsebenzi wezinkondlo ikakhulukazi sizama ukuthi sivikele ulimi, siqinisekise ukuthi ulimi lwakithi luyavikeleka kanjalo nendlela yokuphila ke yabantu. Isona sizathu ke lesine ngibona ngihleli lapha namhlanje, ngihleli nabafowethu lapha Abalobi. Ngisazonitshela sisazoxoxa ngabo sanibonani bafowethu. Sithole isikandaba. Uyaphela ntaba. Wenkundla ubhaqala kabulawayo. Usithakazelo sikamncwabo umgodi kalandelayo. Unhlanhla ubekwe emaciheni umagumbu unhlamvu umlando kaphakamani masosha ndabuko Mzukwane unduku nondukwana benza isiphambano sokudumisa unomkhubulwana kwasuka kusukela ucose beletha amadwala emhlanu isidlo sesile satholakala ehlane mhla ukufa kufakwe ezinhlizweni zabadumisa izulu ngephimbo thina singukuhluka kwemisho yokufa ukufa ngaphakathi fela ngaphakathi ligaye ngomunye umhlathi kubosha injani umthakathi kukhuzwa ibhadi ngiyakuzibhonqa ngikhale ngizithulise kwelami lawu noma sekumnyama ebusweni benkawu imigqa ngiyakuyifunga iphelele yonke ngiyakusina ngizibethele kulesi sicawu kwafiphala insini namhawu labo gombela kwesabi impisidla amahawu yimlo yangibeletha ilanga emhlane ngezimpande za ngiyahlobonga mfazi namhlanje uzela amawele yimi ufipha kazi umzukulu kaNtabakazi usitekethe sosikafakazi usigcawu unkundla kagcina isiko ndaba ezitha bafethu siyakubingelela mfowami bafethu niyaphila bafethu hayi sikhona nkabi yami Yaphilela abantu abaningi bazi nje Abalobi mina ngiyazi phela Abalobi abantu abahlukene lapha njalo qhamuka iqembu kunomuntu abantu engisho njalo ngiyathanga bengingajabula ukuthi mhlawumbe sizethule ngamunye ukuthi ubani umfowethu phela mina ngiyanazi kodwa sekenzela nalabo abanazi kodwa banganazi nabanganazi ke nje qobo ngoba phela sihamba ngesinto ayiqale kwesokudla igudle njalo ayibona umlobo omunye Nhlanhla wakabekwa oyisangoma ophinda akhuleke futhi mabhaceni bhacela kabulawayo uNhlanhla wakabekwa futhi mase kuba khona izinto abantu mase kuba khona phela uNhlanhla ngakabi isangoma baningi abantu abakade bemazi abanye bathi uRabbit abanye bathi uMega abanye bathi uBrooklyn uyangazi waphesheya ngiyafisa la ungicacisele mfowethu ukuthi mawuthi umabhaceni angithi phela abantu bakabekwa amabhaca amabhaca esukaphi kaZulu nje ubeke usuka kulufu lwenja ulufu lwenja ozola phakathi ebukhosini kaZulu indaba ezithi ngoba ulufu lwenja uluntunjana usuka lapha koMageba uyabona yithi njalo la uMageba kabani kogomedo yabona leyo nto isuka lapho nje lapho sisisuka kwaba khona ingxabanonyana encane yaba khona lapha ebukhosini wasuka wayobhaca ngala kokuthiwa kozimkhulu yonke leyo nto leyo
angithi la fika khona kwathiwa abantu bakabekwa abasebukhosini ngoba bathi befika la kubhacwa khona kwathiwa siyabazi laba bakaZulu yabo so uma befika lapho banikeza ubukhosi baphathe emabhaceni yebo uma fika phansi ya mfethu ngana kwethu ngikubingelele ndaba ezinhle cha ngiyabonga mfethu ngokuthi uzivakashele uma sicela sikumele emanzini amanye ngihlala phezulu amanye phansi nendawo lapha ke sathi asize emanzini mfethu ebuhleni enkosi yethu mina ngumthwazi mfethu Sibongo umthwazi oqweza omtimo ochazela imhlophe njengelanga osikhonxo sensimbi yomlungu yimi loyo nkabiyami igama ekhaya banginika elithi uShiwe elinye uNathi ngokudabuka ngidabuka le kwaXhosa ubaba ongizalayo udabuka kwaXhosa le ngakosi Sky kulawo masayidi bese ukuthi lisho ukuthini igama lithi Shiwe ongichaza Shiwe ngathi uma ngisikelwa nami ekhaya ngisikelwa umama ongizalayo yathi Ndlovukazi uShiwe igama owalethwa uyihlo futhi engakwethi yedwa enabangani bakhe khona lento futhi ayenziwa abafana uma kufike umntwana ezaliwe befe bebaningi nabangani bakhe futhi ezochoma insizweni ukuthi hayi cha nami ngenze njalo nali ijongo lifikile uyanda umuzi wakithi base bengiphi igama ke lithi Shiwe ngiphiwa umngani kababa owayesuka ngale eGauteng koGoli wase ngipha leli gama lithi Shiwe wathi leli gama lichaza ukuthi ngesixhosa lichaza ukuthi vuyani ngesizulu lichaza ukuthi jabulani ligama njalo kahle kahle ngithi ngiyala okwakho ke indaba ezitha lokho nale nkabe efakazayo cha yankabi yami uShiwe ke udabuka le entabeni zasezalo phuza umfuli ixhuha isigodi kuthiwa iChandaji elisikisiki inkosi yami eMampondweni ubaba ule yena ke emaXhoseni umama ongizalayo ekhaya komalume la ngikhulele khona eseMampondweni elisikisiki kwathi ngamatoho ke uShiwe abazali beza ngapha eThekwini kwaZulu ngase ngikhulela la kwaZulu ingakho ngibona nje nginani la kwaZulu ngibonga ukuthi ngamukele emhlabeni wenu konyana ndaba umhlaba wami umhlaba obekwa wonke lo babekuxakazisa nombani ukuphuma uthi bathi ufuna la uthi ngubekwa nawe ulibize ngayo beka kakhulu bafethu embhalweni yena ngiyakwazi ukubona ukuthi kuyazwakala ukuthi ulimi lenu lunomsoco lujulile yabona futhi kunento eniyishoyo kwakule nkonjweni iqedwe usibingelela ngayo kunento eniyishoyo engibonayo ukuthi hayi lamagama wekho olimini lwesiZulu lapho engiyishoyo kakhulu ke ngifuna ukuthola ukuthi abantu ba-interested ukuthi nahlanganaphi yabona nje uthi enidabukela le wafika ngapha abazali belethe umsebenzi nawe iqhabukela le natholana kanjani gcine senabalo yabona manje sichaze ngokuthina ngokuhlangana kwethu umqondo wethu ngicabanga ukuthi sahlangana singakazani yabona leyo injalo kusama umoya sahlangana singakazani lento ifakazela ukuthi masikhuluma nje iqinisele emsulwa manje abalobi abakaze bahlala phansi bathi manje sibhala inkondlo siyayibhala ke manje siyayisusa la eqaleni ngifuna ngisangoma ngiyakhava yonke into ingakho ke wena nkabi yami siveza ukuthi kona ya angisakhumbula unyaka wona esahlangana ngawo dala kona ukuhlangana sahlangana ngeziqu sesihlangana nje eminyakeni besafunda isikole kodwa sabona ngalelo langa ukuthi hayi cha siqala ukuhlangana kwa izinto because uthe mefika kunengxoxo efike ngixoxela zona ezinye nyami ngiyazazi uyazazi nami ngiyazazi ukuthi ngithathela lapha ngazi yabo kunalezi ingxoxo esinazo kunalezi zinto esihletshelwayo wena wabona into ekuthiwa lento ekuthiwa nkabi yami kunalento ekuthiwa isithunywa yabo isigabona ukuthi isithunywe nginaso
naye anaso ngabona ukuthi zazana kudala kungakho sabhala lenkondlo ethi zalo likamakhosi uphetheni kusokuyidalwe ezimbili ezihlanganayo la ihlangana khona uma ihlangana kulomhlaba lezi idalwa ngazi ukuthi ziyazana zithi hawu ngathi ngiyakwazi kombe ngiwazelaphi yabo nathi kwayileyo nto sihlangana kwaba yileyo nto ukuthi ngathi siyazana nje asiqabukani moya ke lento iqhamungaphi sabona lapho ukuthi hayi kudala sahlanganiswa okunye mhlawumbe esingachaza ukuze abantu basazi kahle ukuthi uNhlanhla wakabekwa njengobe kanje ehlobe ngobungoma bakhe hayi ukuthi uMampondo la icelena kanje into eyodwa mawutha kanje ushuthi mawutha kanje ngisho ukuthi hayi ukuthi akekho nje hayi ukuthi akanje phela semabhaceni thina ngizobulahleka kancane masixoxa GPS ilonto njana unjengami nje umfowethu unjengami sangoba sakwethu umlobo omunye umfowethu omunye ngane yakwethu uyabona so masifika thina asikwazanga sasithanda ukufika siba bangani masihlangana kwangenzeke kube nabangani saba obhuti uyabona saba obhuti khona into engayitshela abanye abantu ngangisihamba ngeinduku ngilimele ukuthi indlela akekho sala ngemuva la ini kuba lo yes wena ungabona mina namhlanje ngenza ukuthi ngedwa noma ungabona ushiwe enza into yakhe yedwa laphaya kodwa akekho suke khona uyayibona leyo usuke khona angithi phela izimo zempilo impilo inzima bafethu lokho ngeke sikufihle ngelinye ilanga mina ngeke ngikwazi ukuphumelela laphaya kodwa le ndlela isidinga sobabili ukuthi sihambe sobabili lo suke ehamba uyihamba kabili enzela lo muntu ngoba simuntu omunye simoya munye uyayibona leyo simoya munye akekho salayo mawubona mina ubona ushiwe mawubona ushiwe ubona mina so ingakho kwesinye isikhathi incomo zami zifika kushiwe incomo zashiwe zifika kumina ingoba bayazi ukuthi akekho umonazelo omunye la akekho ongafaka ameva endleleni yomunye okunalokho mangingekho ngifaka ukujula nobuhle bayo ukukhanya kwayo ngomkhuleko uyayibona leyo mangingekho ngiyakukhulekela ukuthi uhambe kahle ubudlelane bethu ujule bufike kuleso sigaba bulapha khona into ebalulekile wena babubekwa ethi akaze kwenzeka ukuthi abalobi behlale phansi kwenzeka kanjani ke masenenza kamnandi kanje sekuhambisana unduku nondukwana indaba yokurehearsal hayi wena Nkosi yami siyahlala phansi sesho ukuthi asihlali phansi sisungule sifika esengixoxela uthi mfethu azi kunenkondlo efikile ethi ngithi nami ifikile ngikutshela and yabona ke iyona nto engingakaze yi-understand kube manje ingakho ngihlezi yabona ingakho hlezi yabo Mageba ingakho ngihlezi ngisibungaza sithunywa ngimbungaza uNkulunkulu ingakho hlezi ngiyibungaza lento esiphiwe ngingayazi ukuthi hey ngiyayibungaza Nkosi yami ngoba hayi yazi kube mnandi kube ngazuthi khona umuntu okunyombazayo yabo uma efika ubafu ethi kunento noma nami mangifika ngelinye ilanga ngithi kunento ethile athi hayi ifikile nami nansi yabo nansi ayifikile bese siyayithatha siyayixhuma sesihlala phansi sesihlanganisa esengixoxela nami ngimxoxela uthi nansi bese siyayihlanganisa yabo kenzekana ukuthi uyazi uzobika inkinga vele umubuka uthi usuyazi ukuthi uzothini kanjalo bese futhi ngiyazi ukuthi kuyenzeka sihlangane noNhlanhla singahlanganile ngeinkondlo kuyenzeka sihlanganele nje uyakwazi ukuzibona uyakwazi ukumboneza uyakwazi ukumuzwa eza ukuthi hayi ifikile inkabi yami nje hayi sizoyixoxela njengamajongo ngezinto zokujonga kodwa uyakwazi ukubona ukuthi namhlanje aya kuyena uNhlanhla lo yabo uyakwazi ukuzwa nawe emoyeni ukuthi kukhona into eza nayo yabo kukhona ukuphileza nako ke namhlanje yabo uyambona nje umuntu yabo yalento njengokuthi nawe Mageba uyakwazi umuntu uyakholwa uyakholwa uyasonta uyahamba inkonzo angisonto ngiyakholwa uyakhonza awukazi uhlangane nomfundisi wakho ewusiyanga elinye ilanga awukazi umbone eqhamuka ukuthi hawu leli jongo namhlanje hali iphansi la namhlanje lili umuntu nje yabo futhi uyakwazi ukulibona namhlanje ukuthi hey nceke inkosi
Thatha nihlangana enkonzweni kube khona lezo ikhazi ukuthi awuncike inkosi yabo sengisho leyo nto umoya phela ngane yakwethu umoya nje uyohlela uzwa yabona uyohlela uzwa yazi lento ifana nani ekutheni akumele mina ngixolele uShiwe ngokuphuma kwakhe esandleni yazi ngobani ingoba uShiwe ngiyamazi yabo ngiyamazi uShiwe ekumazini kwami uShiwe ngiyazi ukuthi uyobe senamademoni mayedelele wafika la kulesi sigaba ngoba asenze isibonelo ngomzali umzali ngisho ngamdinelo kangakanani kodwa khona uhamba ufike la ugcine khona umzali lo sibuye size ngala kobhuti khona la udinwa khona ufike ugcine la yebo so wena mawuhluleka ukugcina la because phela egcina kwawo konke kumele sazi ukuthi Ntokozo Nhlanhla Ushiwe yebo ngaleyo ukuthi ubhuti wami khona inhlonipho ekumele ihlezi ihleli lapha ngoba yonke into ehlanganiswayo inhlonipho okuqala kwalahleka inhlonipho ayikho impande yalento esizwanelayo ngoba uma ungangihloniphi umuntu uzokhuluma ngami kuwena ungalahleki mazizwana akekho umuntu okumele abe nesibindi sokuhleba ngami ungalahleki Mageba ngiyakubona ngathi ngaphakathi uyayibuza ukuthi ngoba le ndoda amadoda uphendile nje lo mbuza yapi hayi cha ingxoxo ziyakhulu umoya uyakhulu yabona leyo ukuthi simoya munye uyakwazi ngikuthande ngize ngikuphuphe ufike kusibonakaliso kuthiwa akekho kahle la ekhona yabo njengoba usuka kwenza nje nakimi iqaqana baba hayi lapha yebo usazi omncane kakhulu ke mfethu bafethu I'm sure lento inawo ama challenges noma ingqinamba zikhona ingqinamba kakhulu ngikhuluma ngomsebenzi ngoba uNhlanhla uShiwe ngiyayivuma impela ukuzwana kweni nomoya kodwa ekugcineni nabantu abangafani into ngisho leyo nto ngizofuna ngifisa sambe nayo size sifike ekuthenini ngaphandle kokuthi nabalobi uyakwazi ukuthi ube uShiwe uyakwazi ukuthi ube uNhlanhla uyakwazi ukuthi ube uSmart Black uyakwazi ukuthi ube uBrooklyn yabo into ngisho kodwa still futhi kunjalo sabalobi lokho kuyafika lengqinamba ethi hayi mfethu ayikho into engafiki lengqinamba uyazi mfethu ziningi masibale ingqinamba asisangeni ka-art kuphela ukuthi angibhukhwa ndawo mina hayi kanjani kuvaliwe ini angitholi ini angikwazi ukuyiphilisa ngaso lento ihamba izifike ngisho emndenini ekhaya phakathi ekutheni ingqinamba ikhona Mageba mfethu ngoba kunezimo uNhlanhla phela oqala iqala la ethenini sisuka emakhaya angafani noma sihlanganile endleleni sikhule ngeindlela ezingafani futhi asihlezi sindawonye ngaso sonke isikhathi yabo lokho kusenza ukuthi noma sinobizo lodwa kodwa sibe nezinkinga ezihlukene yabo kwenza ukuthi ngesinye isikhathi omunye umuntu angayibiza ngokushayisana kwemibono kungesikho ukushayisana kwemibono ukushayisana kwezimo yasibhekene nazo ngaleso sikhathi kumele iqale lapho i-understand ukuthi akusikho ukushayisana kwemibono ukushayisana kwezimo wena ngoba phela uyazi ukuthi izimo sikhule phansi kwezimo ezingafani futhi siface izimo ezingafani endleleni inkinga esihlangabezana nazo ayifani yini ungehli sifese sinqoba kanjalo inkinga esibhekana nazo hayi ukuthi asibhekani nazo into ebalekile ukwehla yabo yini ungehli uthi mfethu hayibo asijwayele nje ukuthi siphikisane kanje noma sijwayele ukuthi sihambe inkulumo yethu izifike la ikephi inkinga right uhlushwa yini kabe yami yabo sihlala phansi sixoxe na into engiyithanda ngathi ukuthi into engiyithanda ngathi ukuthi siyaxoxa asinayo lento ukuthi
into ngizoyivalela ngaphakathi ngihambe ngiyohlebeza ngayo emphakathini noma asasibo labo bantu yabo ngoba sikholele ekuthenini leyo nto ayikhulisi yabhidlisa yabo into ekhulisayo ukuthi uma niyinsizwa nihlale phansi yabo ukhulunywe into ibekwe esithebeni ilungiswe yabo nanso ke into engiyithande kakhulu ke mina ngumfowethu yabo umfowethu umuntu akakwazi ukugcina into akafihli uyayibeka nje imbaba yabo unjalo yabo lonto uleya muntu nje yabona ngiyajabula ukuthi futhi ama personalities angithi indlela esakheke ngayo ithi ingafani kodwa ithi fana ingafani yabo yena unakho ukuthi hayi into asiyiqonde manje yabo mina nguleya muntu nami ngiyayiqonda ke into uyazi kodwa kuukuthi mina nginale nto ukuthi zikhala manje la kube zikhala manje zikhale nje yabo engayihlobisi yabo lonto yabona into engikhiphisa inyembezi inkinga zisakho uyazi seinyangeni nje imbili edlula desipehla ubaba inkinga zikhona manje but into engikhalisayo ngikhalisa ukuthi uma ungibuza ngazo ngibheke sengidlule kuzona ukuthi ngikhona ngiyaphila sengidlule kule ngadlula kuzona ngadlula futhi ayikho engidlule kuyona ngingayilungisanga yabo kahle kahle ngikhaliswa ukuthi kade ngayigcina kade ngingayinikezi umvuzo wanele ukuyibonga mina okwanele ukuthi ngidlulile lapha yabo leyo ukuthi sengidlulile namanje sengibhekana nezinye siyaphambili yabo waze washo umfowethu ukuthi ngcono ukuyikhipha inyembezi kunokuyikhipha umphefumulo yabo ilento yokuthi indoda ayikhali mina bazongixolela kodwa mina mangilapheka ngokukhipha inyembezi ngiyabonga because ngiqhubekela phambili lapho namhlanje ngiyaphila mina ukukhuluma iqiniso sekaningi nibona perform sekaningi nibona perform nise stage nikhala nothuka okunye umuntu mayesowehlele lapha nje ethi nikhaliswa into enishoyo lenisuke nisho ngaleso sikhathi yabo into engishoyo akuzizi akuzona inyembezi zosizi zodwa sekuyinyembezi futhi isikhathi esiningi sekuyinyembezi zentokozo ngane yakwethu yabo suke sibungaza suke sibonga suke singakholwa yabo khwele into ukuthi isimanga esingaka kungani kukhethwe thina yabo yithi laba esingambazisa inkundla yithi laba esishukumisa iningi labantu ngoba phela thina bathi sikhule singenalutho yabo sibonga okuncane sikutholayo ingakho suke esikhala yabo sibonga ukuthi kukhona abantu abazwayo yabo ngoba mfowethu sikhule singelutho yaba ngithi singelutho nje yabo simfucuza nje ukuthi hayi laba yini lento le yabo ngoba laba yabo sibe labo bantu ekukhuleni kwethu abanye besibiza ngenhlanya abanye besibiza ngawonke amagama yabo uma umuntu onobizo ke kumele wazi sengifisa lento ukuthi nomuntu osekhaya akwazi lokho ukuthi uma uwumuntu onobizo noma uma uwumuntu ophathisiwe uzoba nezinkinga endleleni inqwaba abantu abangeke behambisane nawe yabo lonto ngoba nabanye basuke besaba amandla akwengamele yabo besuke besaba ikusasa lakho because phela ngiqamba amangani yakwethu impamona ikusasa lakho ziliqagela kuqala kuzakubona nje ungakaliboni uyabona lo hayi la yini singamgqilazi yabo yini singamgqilazi ngalezi zinto ezincane la kuyena simenze yena nje angayithembi simbulale kuyena singabuye bakwazi ukuthi because bayasebeyazi ukuthi unyokani useyakwazi ukuthi evikele ikusasa lakhe useyakwazi unyokani ukuthi ethi umuntu mekuhlasela ekusaseni lakho ukwazi ukulivikela yabo bese bethi hayi asivele simgqilaze ngokuthi sibulale yena ngqo yabo simenze angazethembi yabo uma umuntu onobizo uhlezi ubhekana nalezo inkinga endleleni emphakathini
kuyo yonke indawo nje angithi umhlaba wonkana usuke kunalento uthi bafuna ukuphula yabo bafuna ukuphula amalungu ukuze uphela amandla yabo uyigcina ufana nababa abanye yabo abanye baseZulu Nkosi yami so ngithanda ukuthi kumuntu osekhaya akakuqonde lokho ukuthi uyisibani akuqonde ayisimxolisa ikhanda la ukhona mfowethu angavumi ukuqedwa amandla umuntu ongakudalanga ungavumi umuntu ongakudalanga ofana nawe azathi awuyilutho nje ukwazelaphi umuntu akazi ukuthi unamandla eyedwa unamandla mangithi unamandla wedwa ngisho ukuthi ungalekelelani nabanye abantu akuhambi kanjalo ngizama ukukuvezela ukuthi unamandla futhi uzokwenza injalo Nkosi yami okunye mhlawumbe singakutshela abantu nawo wonke umuntu olalela kakhulukazi abasakhula hayi enkondlweni nami ngisakhule enkondlweni empilweni ukuthi iningi labantu owasiqale la suka kubantu ababone ngathi iphupho lakho likhulu kakhulu kufezeka suka kubantu ababona sengathi iphupho lakho kusho uphupha kakhulu wena abantu abathi uphupha kakhulu bona kulabo bantu yenzela into eshoyo yabo ukuqala nje suka kubantu ababone ngathi iphupho lakho likhulu kakhulu kufezeka 2 naka iningi labantu abathi angeke lifezeke abantu asebehlulekile bona awu Nkosi yami abantu abaningi basikala ngamandla abo kanti awuwaza wami ukuthi wena uqhuzula mhlambe wena uhluleke ngoba lento kade ufuna ukuyenza ubulandela abanye mina ngikholelwe ekutheni ngiphathisiwe mangiphathisiwe kumele ngifike la ngithunywe khona mfowethu lento isobala kanjani mfethu yazi nje beyisho bafana isobala iyodwa into uma ubona omunye umuntu enenkanyeze kuyena mlekelele ekuthenini umbule wena nje inkungu emehlweni ayibone leyo nkanyeze kuyena kuphela uma ubona ukuthi lo muntu futhi unesiphiwo esinjengesakho noma lo muntu unesiphiwo wena mseke lapho mfowethu mlekelele ngalokho uyothola na ukubusiseka yabo kubalekile ukusiza umuntu noma ungasabusiswanga uyena futhi umsiza umuntu ungalindeli ukuthi kusasa kukomelise yabo imvelo ezokukomelisa imvelo iyakwazi okuhle okwenzayo nokuba okwenzayo yabo okwenza manje kwesinye isidalo imvelo izokubuyisa njengoba ukwenza i-energy epositive oyikhiphayo imvelo ile ibuyisayo futhi kwenza siphindiwe futhi injalo Nkosi yami livela phela igama lithi abalobi khona wonke amagama yadelela livela phela igama abalobi ngicabanga ukuthi incazelo yalo ilele kakhulu nakuthini indlela esibhala ngayo isobala nje mfethu isobala isebala singababhali mfethu thina siyabhala and futhi yona into esiyimisela yabo nto basibhala nje ngisho iphupho lethu ihleli lilodwa ukuthi sifisa ukufunda ukubhala sifisa ukufundisisa ukubhala siyakuthanda mfethu ukubhala futhi ukubhala yona into esigxile kuyona nje yabo thina yona into esigxile kuyona esifisa ukuyazi esifisa ukukhula kuyona nento esithi siyayenza okunye ke kuba ibonus kodwa kakhulu la ekubhaleni siyakuthanda mfethu ukubhala lento yazi ihamba izihamba ifike ekutheni njengoba dusha ukuthi ey'nkondlweni zabalobi kunamagama ongawazi yabona njengoba sibiza ngababhali bhala konke kabusha singabaqa mfethu yabona masibhala yabona njengoba sikholelwe ekutheni isiphiwo esiqhamuka kuNkulunkulu nakwabaphansi njengoba singaphathisiwe into efanayo ebholeni kenze nje sibonele sincane ebholeni kunomuntu akenza umnyakazo omusha kuthiwa uyiqambele lesitayela lo yabo siyenze sensibe sihle namanje sisaphila thina sihlulwa yini sababhali ngoba phela nalamagama lawa aqanjwa ngesilungu bathini bathi ngesilungu creativity never ends yazi cela khona kade ngifunda ku-2010 wena ebhala ukuthi
imagine uthi read the statement below. The mind named itself, the brain named itself. Umqondo wayiqamba. Cabanga ukuthi umqondo wayiqamba ukuthi ngumqondo. Na spiritual lo mbhalo spiritual kakhulu. Yazi ifana nani? Yazi lento ifana nani? Masithi thina ayifani but ngiyalinganisa. Ngumuntu mina. Unhlanhla wakabekwa ngumuntu. Inyawo, amadolo, isisu, ikhanda ngumuntu. Phakathi khona okukhona. Ngikuphi mina? Mawuthi wena ngumphefumulo. Emphefumulweni emoyeni ngiyakwazi ukuyibona mina. Umphefumulo awujiki numiso kwesidumbu thizeni. Kuleso sidumbu ngikuphi mina ke lapho. Nalapho usangayiqamba. Ngubani mina? Injalo nankosi yami yazi lento ngingaswaqamba manga. Yabo. Ngoba uma uqamba manga kubalekile abadinga abantu abangaqamba manga kwezepolitiki kwezombusazwe. Yabona kubalekile ukungaqamba manga. Kubalekile ukukhuluma iqiniso. Ngoba uma ukhuluma iqiniso awuduke endleleni yakho. Yabo. Futhi awuduke endleleni obekelwe yona. Lento awuyikhohlisi kwa wena. Uma manje ngihletshelwa manje emathongweni noma ngihletshelwa manje ngilele kuthiwa angithi manje ke ngiziphupha ngenza inkondlo ethi ngifike kwamanzi ansimbi ngathola isidayela uma esho njalo uma kushiwo njalo uthi ngithola isidayela ngihame futhi ngiyobuza ngaleli gama ngingalithola. Uma kumele ngifike ngixoxe ngalo futhi enkondlweni ngingalishingi ngenze njani ke manje? Ngiqamba amanga. Angithi ngizokuxoxela ngento engihletsheliwe. Ngiqamba amanga ngenze njani? Ngikhulume ngale engayihletshwanga. Ngizofika ngikhulume ngale engihletsheliwe. Ngikutshele futhi uthi hayi ifikile futhi umuntu la. Bathi ufike wahamba kamanzi ansimbi wathola isidayela. Ngithi hawo nami ngokukhuluma leyo nto ekuthiwa ngiyikhuluma. Yabo. Angithi phela thina asiqambe namagama kuphela. Siqamba nezakha nezisho. Yabona leyo nto. Angithi baqamba. Yazi bafethu na into esiyikhohlayo ukuthi baqamba nanginawo konke lokho khona kwaqala. Konke lokho khona kahle. Kuukuthi nje kuukuthi kuukuthi ke abasekho sopolitiki manje abazophasisa lawo magama athile. Uyabona leyo nto Nkosi yami. Cha kakhulu bafethu. Abantu ngizofuna ukugxila kancane kuwena Shiwe. Ngiyakubona lapho uhleliphiwe zindle nani. Ngiyayibona uma ubuyicula ngigxumagxume lapha ninqekisa amakhanda kanje. Abantu ngale komsebenzi weyinkondlo. Ngizosebenzisa igama elithi versatility or versatile. Ukuthi ngale kweyinkondlo kukhona okunye enikwenzayo eceleni nakho futhi okusawubuciko. Yabo into engiyishoyo. Kulobo buciko ke lobo ingabe kusebenza umoya ngendlela efanayo. Noma sekuyi art nengithi abonake la seseyidlalela ke la zama ukubakhombisa nje ukuthi simthoyi. Nobuciko obu spiritual ukwazi ukuthi once waqala thina igama ethi ubuciko. Usungena emoyeni. Yabo angeke sithi khona ubuciko obungekho emoyeni khona omnjani ukuthi abantu angazi yazi khona umphethe sengaxoxa naye uma exoxa lento yomoya. Hayi makhulunywa ngomoya manje kukhulunywa ngedumbu. Kukhulunywa ngendawo emnyama. Hayibo. Come on. Lento yomoya mfethu. Abakhona umuntu wathi angaza kanjani. Wakwazi besihlukanisa wathi khona impungu zomoya nomuzwa lezi ezikhuluma ngokufa ngento ejulile ngathi ayikho leyo nto. Emoyeni akujatshulwa emoyeni. Konto uyisho emoyeni ukuphila kuwumthetho. Awusha ngisakhumbula. Ayithina yayithini. Ngincamela ukuphila emoyeni kunokuphila enyameni ngoba enyameni kunemithetho yokuphila kanti emoyeni ukuphila kungumthetho. Ngizama yabona kulento oyibuzayo.
ukuthi umoya uyafana yini. Asiqale mina ngithanda ukukhela phezulu. Asilande lapha wena. Umama nobaba wakho bazi ukuthi uyeze emhlabeni. Kunezidalwa ezisuke ivivele ukukubheka, ukukubusisa, ukukupha ikhono. Yabona leyo nto? Uyabona mayifike zayishumi. Khona wayicula, khona wayenza inkondlo, khona wayedlala ibhola, khona ingakho kuthiwa ngesilungu kuthiwa multi talented. Wena konke la ufika khona uya excel. Ingoba ama guides akho vela yenza leyo nto leyo. So wena yonke into uyenza effortless. Yabo? So kunzima ukubuza umuntu ukuthi uyawufaka yini umoya. Umoya ukhona vele. Once kwawuciko nje. Ngoba isiphiwe ubuciko. Ukusuka kwethu sizela ngemoto. Uphiwe emoyeni. Singalimalanga. Vele khona vele ubugade lokho ukuthi wena uvikelekile. Iziningi ingozomgaqo awubalekile kunaloko kukhona umuntu okwazi ukushonela emgaqweni uprotectiwe vele. So yonke into inomoya, yonke into inomuzo. Khona umuzwa wokuthanda, umuzwa wokuthanda ungaphezulu kokufa. So asingenze ngathi ukubhala inkondlo ngokufa ikona okuvumelekile. Ngoba phela sisaphila musu kuyixanga into ongakafiki kuyona. Manje ukuze umhlaba nemvelo nakho konke kube kuhle kuzokwenziwa yini uthando. Masinganishumayela uthando sishumayela ukufa senzani siphile emathuneni. Cha ngiyazi ukuthi la emgodleni wena khona okungakhona sengizokhona manje ayikhala bafana bakithi ngipheni Funani thina ndoda. Funani kumina wena. Hawo. Ngiyanva isitaba kuyabanda. Yabanda la. Yaphephethe ingwenya. Ya. Khonhlo. Okay. Asiqale ngesipoki Sothando. Khona kuzoba kuhle. Uthando igama lesipoki esabeka inxiwa esibayeni semizwa. Luteta amaqanda okufa. Inhliziyo idla magalane uma sekunje. Umizimo zingishaya. Lungishaya liphindelela novalo. Kubhlungu ukuthanda ngovalo. Nani bafowethu valani izinhliziyo zenu nazi izimilo zenu ziphuma ngesango. Uthando liyafana nokufa. Ngoba isikhwele sami silikhuni njengendawo yamathuna. Emzimbeni wami kusemakhazeni. Ngoba wonke owesifazana obuthaka esimilweni ufika esezofela kumina enhliziyweni. Okubhlungu ukuthi bafika kimi sebeqotho sebethembisile. Kanti ngaphakathi baqhambusile okabafazi begoyile. Kona bese sisithi isikhathi ngingithela wayeka umgwaqo. Ngisingethe izidumbu zabesifazane abebejahe ezinkanukweni. Abanye bejahe ephaketheni, abanye bejahe embhedeni. Kazi ngoshona happy ngoba sengife izihlandla eziningi ngaphakathi. Igama ngingunathi Mthwazi. Eliqotho lelilunga lomphakathi. Ubusuku njalo sebunokungidonsela endlini yokulila. Ngisho nokuphila sekunzima. Kodwa ngcono bathi ngcono mawusujwayele. Kwesinye isikhathi kuyenzeka bafethu sijayela ibhadi. Ngoba nami esitolo Sothando sengihlezi ngithenga izimpahla ezingangilingani. Nabangani bathi mangingakhali. Kodwa kanjani? Ngoba aqhibuka amaqanda isipoki Sothando kazi kusasa ekabani inhliziyo efayo. Kancane kancane ngiyashintsha. Kancane kancane ngiyaminza. Inkinga yethu asikaboni ukuthi umuntu wesifazane unamandla mangakanani. Bethu umuntu wesifazane unamandla okukwakha futhi unamandla okubhidliza. Namhlanje buka nje mina. Ngiyizindonga eziwile. Kangisesilo ikhaya.
ngiletha amakhaza uma kunomeselanto nothando lokwakha ngicela shayela inombolo engezansi kwalolu daba. Mina ngiyisipoki Sothando, nginyoka ephenduka indandatho, ngihlasela yonke imishado, ngiphupho kubantwana abasafisa ukuthandana. Uma sebethandana ngiphenduka uthando lwezinhloso, imizwa yabo uma iqala ibambana iqine, ngivamise ukuxegisa isimilo mina. Ngiyisithunzela sothando, ngaqalekiswa mina, ngathweswa ubugqila abalambela ukusebenzela, ngibaphakela ubuvila. Ngizokuxoxela nangami ngisawuthando ngisaphila. Ngikhule enkonzweni ngiyikhatholika, ngafa kancane, ngafakwa kwabancane, ngaqalekiswa mina. Manje nginokukhipha isidumbu embhedeni belele, ngiyabagulisa. Abantwana bami laba ngiyabakhulisa, abanye ngibafumbathe Rehearsal, isiphambano kube isikhali sokufeza inkanuko. Abanye ngibenza baqome ekufeni, abanye bashade bezinikele ekufeni bebona. Umzimba kantombazanyana ngiwuphendula isitende, khona bakhokhela usuku abanye inyanga. Masihlalisane kusho izifo zimbanga. Mina ngiyisipoki Sothando esimaphiko omhlophe. Imani-ke nginitshele kahle, izinhliziyo zenu izona ezimisindo ngasesipoki. Sibonge, Camagu Dlamuka. Mhlawumbe khona okunye okugcina engingafisa ukusho-ke kubantu abalandela umsebenzi wenu, mhlawumbe ngey'nhlelo eninazo kusuka manje noma kulo nyaka lo, nomyalezo engingafisa ukudlulisa kubantu kakhulu into engiyithanda ngani nento esengiyibonile ngani ile nto yenu yokwazi ukubonga. Hlezi nigoqa izandla nina, siyabonga. Yabona, sixolise singakasho nje, yabona uma ukhuluma ngokubonga, hlezi ngisho, sihlezi xoxa ukuthi ngiyalisaba ithuba lokunikezwa ukubonga. Kuthiwa bonga. Baningi kakhulu abantu asebengisizile empilweni. Yabo, ukuthi wena uzongikalela ukuthi kulesikhashana bonga, engeke. Yabo, mase sibuya sesize emsebenzini, kuningi bafethu ngicela kuningi, kuningi. Kodwa sithanda wonke umuntu bafethu. Abantu abalandele nje, Simhlelele bafethu, simhlelele. Asiniphekele kodwa bafethu, kodwa ngoba nisithandile yabo, sithe asiniphekele yabo. Mhlambi siphelile iminyaka eyishumi silipheka leli bhodo yabo. Lesipheka imbiza yenu ngani zasekhaya. Kunomsebenzi esangithembisa wona, sathi sonipha icwecwe le-EP isendleleni-ke, sekusele u-20% ukuthi iphele. Amaphesenti awu-20 kuphela ukuthi iphele, ubese siyanipha, sonipha futhi khona kuwo lo nyaka lo. Sisazonipha futhi ne-show yabalobi, le show ethelalini esanipha yona, i-one man show, i-two man show I mean. Sizonipha-ke manje kodwa futhi iyabuya-ke bafowethu ishow ethelalini. Nihlaleni lokhu nibhekile lapha epagini labalobi, sixolise ngokuthi sithi ukunicashela mbijana, kodwa futhi sibonge ngokuthi nisinike ithuba, sibonge ukuthi ningasifakeli yabo, ningasidubi, sibonge nokuthi ningasifakeli ingcindezi yokuthi yini manje banike phi. Siyabonga ngalelo thuba ngoba sihambile, sayofunda okuningi, sahamba sayoyithola, sahamba kuningi besayokwenza, sahamba sayopheka. Ukusilinda kwenu bafethu sibonga kakhulu ngoba sizoniphekela bafethu, sizoniphakela manje ibhodo eliconsayo. Kuningi bafethu esizonipha kona. Siyabonga bafethu ngothando enisiphe lona kusukela kuze kube manje. Siyabonga futhi because sinilalele futhi sinibhekile.
lokhu nikhomenta nisho nithi nisithinte encingweni nithi nizoba nathi kuze kuyovala. Siyabonga nangalokho engane zakwethu. Nihlale nathi nje nathi sohlezi sihleli nani ngane zakwethu. Niphile bakhaya hey kubi o lockdown ngapha nangapha. Imbi kakhulu ngapha nangapha. Bafethu amaciko mfethu. Futhi ngalo amaciko abantu mfethu basemanzini ngane yakwethu. Isimo asisihle. Yabo isimo asisihle ngane yakwethu. Silahlekelwe ihlobo, silahlekelwe abangani. Silahlekelwe abantu. Yabo akukuhle mfowethu. Ngiyazi abantu emakhaya abekho kahle emoyeni nasemqondweni. Lamazwi ngiyafisa ukuthi ngiwadlulise kubantu ukuthi niqine bafowethu emakhaya. Nikholwe futhi nazo ukuthi uNkulunkulu akanilahlile. Uyabona yabo upheke umsebenzi wakhe. Umsebenzi kaNkulunkulu ke umsebenzi ojule kakhulu. Akona umsebenzi wokuthi nje avele nje yonke into ayiphendule manje yabo nge-second nje yabo ngoba usuke uNkulunkulu efuna ukwenza isiqinisekiso sokuthi uphephile uphilile yabo. So abantu mina mfethu ngithi abangatatazeli. Hlala lapha ekhaya uphefumule, phuza amanzi, wazi ukuthi uNkulunkulu ukuhlelele okuhle okuningi. Kusazoshintsha lesi simo nje sesikhashana esidlulayo. Asikho isimo ke emhlabeni ke Mageba esanomphela yabo. Kuba kuhle kube kubi, kube kuhle kube kubi. Kodwa into ebalekile ukuthi ukholwe ukuthi wena ukukhanya uyisibani. Kusasa uzoqhakaza. Nakhona futhi lapho kubona konke osukuzuzile. Ungayilahli inhlonipho. Mfowethu. Inhlonipho ukuvumela nje ukugoba kwekhanda. Kunanoma yini osuyizuzile. Ngoba kwesinye isikhathi inhlonipho ikikungqongqozele la ungangqongqozanga ngakhona. Ikikuvulele la ungashongo ukuthi ngicela ukuvulelwa la. Uzosufonelwa kuthiwa mfethu angikwazi umsebenzi wakho. Kodwa umuntu ade ngikhuluma naye ubethanda indlela ohlonipha ngayo ngiyacela ufike. Yabona? Inhlonipho 1 kuningi kukhulu la uzoya khona because masifaka inhlonipho sifaka la ebucikweni, sifaka ekhaya, sifaka empilweni, sifaka kuwena. Ugwemela nobungozi obuningi empilweni. Ngenhlonipho uzoya phambili. Okunye kusake sabuzwa kwathiwa ungathini kubantu abafuna ukufana nani. Sabatshela ukuthi ngabe senza iphutha mangikiyala ukuthi fana nami. Ngoba asifani. Mhlawumbe wena udalelo okukhulu kunokwami. Mase ngikufanisa nami sengiyakuvimba la ukuthi phumelela gcina la. Phumelela gcina la. Iba wena. Ekubeni wena ungakuyilingwe ilahlekele futhi ufake nenhlonipho lapho nomkhuleko. Mfowethu kubalekile inhlonipho Mageba. Saba kakhulu ngibonga nje ukuthi ningimemeke ngizelana. Emhlabeni wami. Bafethu emhlabeni wami ngomhlaba. Isikhathi ke sihlezi sisincane njalo ikakhulu kahle ukuthi makwenziwe izinto ezinhle. Akuthiwa uma sebenza into zabo bezoniphakela nidinge amaplate banakho ukudla banamaplate bafuna nina nje sifiseni. Sabonga kakhulu niqhubeke nokundayikha ni-share ni-subscribe lo msebenzi lona ngenhloso ukuthi sikhulu umsebenzi wenkondlo ufike yonke indawo. Igama lami Ntokozo starring ngakwaZulu. Mangena kubali umsebenzi sizoyiphetha konke amaqedwe. Awu madoda ithembi lento. Sengicishe ngenza iphutha, sesicishe senza iphutha kahle kahle. Mfethu. Yabona umhlaba uvaliwe. Indawo zokuhlangana especially ezethu amaciko kanje okweyinkondlo azivumelekile. Noma sivumelekile kuyasilemetha. Because buye singaxhaseki mase kuthiwa abantu abangaka kungene bona uyabona ukuthi yonke imali oyenza lapha ayicover ama cost agcine short. So izinto ezikanje uhlelo njengalolu nje inkondlo ziyaphilisa. Ngabe senza iphutha masingalibongi. Yabo ukuthi ukwazi ukuhlanganisa amaciko umhlaba uvaliwe. Mfethu into esibhalayo siyafisa zizwe abantu. So inhlelo ezikanje mase zingekho uyabona ukuthi sogcina sayela embhedeni sogcina senzani. Kanti izinto ezikanje mfethu inkosi nibusise nonke. Iphinde nipha amandla ukuthi ningaxabani endleleni yenu, iniphe isibusiso sokuhloniphana nokufunda la nihamba khona. Phinde kuvuleke neminyango eminye eningqongqoza kuyona. Ngoba njengoba sila
silethwe yinina ize kuwumhlaba wami but singani namhlanje emhlabeni wami so siyabonga kakhulu kuqhubeke nibambane kukhule futhi enikufisayo thina sikwazi la manihlala phansi nixoxa ngayo yonke into enifuna ibe yiyona lento esiyenza manje ngiyafisa kukhanye kube mhlophe njengesihlabathi zolwandle bekhosi kubele no ngiyabonga siyabulela tata abantu bahlezi bebona mina sengihlelana ngisebenzi ngento noFamanda Sport Dlamuka noPatrick Mayisa bona abantu bochungechunge la ngoba nje umfowethu ena libambana usho labalisa bothu angeke nibabone nizobona mase kushutha izithombe esimile lapha ngifuna sengathi manje noma sebekufika uzobatshela izinkondlo ziyaphilisa